Yeah, sanibona. Niyaphila bafowethu. Ake ningene. Ngiqale nje ngibingelele. Mina ngibingelela kunina nonke ku Facebook nakunina zinqwele. Nakunina zinqwelekazi. Kuyenzeka ke emhlabeni ukuthi abantu bacabange ukuthi mhlambe izinto zesiZulu bazazi kangcono kanti banesizulu nje abasifunde ezikoleni. Thina ke lokhu kwesiZulu noma kwesinguni asikufundanga ezikoleni, sakufunda nje emakhaya lapho esizalwa khona. Ngithi lana ake ngicacise nje lento ngoba sengiyafunzwa mina, angifunzwa, angiyona ingane mina. Umuntu ofunzwayo ingane, ningasifunzi thina asizona izingane esibadala. Mina le nkulumo yami engangiyikhuluma la ngangayikhulumi mhlambe esayidini lokukhuluma noKhuzani. Angifuni nje ukufunzwa into enjalo engathi mina le nkulumo engangiyikhuluma yokugama inani ngangiyikhuluma ngoba ngiyikhuluma ngaphansi kwehloko sikaKhuzani. uKhuzani akuyena yedwa umuntu oganiwe, futhi kubaculi abakhona akuyena yedwa umuntu oganiwe. Ngangakaze ke nje ngize ngicabange nokuyibhekisa ngakuyena, sengiyithola nje manje ke ngoba sekukuthi ungathi ngiyikhuluma naye. Plus engikwazi ukuthi angiyikhulumi naye, ngiyikhuluma nje njengesakhamuzi isakulelizwe, njengendoda nje yakwaNxumalo engakabi umnumzane. Ngoba le yokuthi umuntu meke waganwa nje usemnumzane siyiqala ngani nje asiyazi. Into embi ekhona la nengiphatha mhlambe kambe ukuthi bengingacabangi nami nje ngize ngizoyiphendula, akufanele ngabe ngiyiphendula kodwa ngiyiphendula lana ngoba kufuneke kuphenduleke abantu laba batsheliwe into, nami ngiphinde futhi ngibatshele ngoba uGwazela umkhwenyana ke kwaNxumalo ngoba abasemacenekweni baganisa udadewethu. Inkulumo ke bekufanele ize nje kumina, mhlambe abuze ngoba usemfishane ngokweminyaka. Iminyaka ke yomuntu iyalingana naye ngokukhuluma kwakhe. Bokhona ukuthi uthi uyakhuluma ukhulunyiswa ubungane. Mina ke engikwazi kangcono ukuthi futhi singeke okungephikiswe nje, uma ufuna wena uba umnumzane angeke sikuvime.
Kodwa lento yobunumzane ayilona icala ukungabi umnumzane. Akulona icala lakho njengendoda yakwamcineka noma njengendoda yakwaNxumalo. Akulona icala lakho ukungabi umnumzane. Ubunumzane aphoqwa buyazenzekelela ubunumzane. Kodwa uma ufuna ubunumzane ukuphatha ngempela ubambisise ngezandla zombili, uyaqinisekisa ukuthi uyale umkakho ukuthi akaqinisekise ukuthi ingane phela zihambe ziyogana ukuze zizothola isikhundla sobukhosikazi kwayena, nawe uthola isikhundla sokuba umnumzane. Ukwakha imizi noma ingawu 17 noma ungaganwa amakhosikazi amangaki akusho ukuthi umnumzane. Umnumzane ngizoyiphinda lento ngoba iyona ngeke ngize ngithuswe ukuthi isikhulunywe wobani. Inkinga yabantu abanamandla noma abanemizi emihle noma amaganwa amakhosikazi amahle noma banezimoto ezinkulu noma banani. Inkinga yabantu abanamandla noma banemali bacabanga ukuthi abantu abangenamali baziphukuphuku noma bazidomo. Akaze kube ukuthi ngoba nginayo imali bese kuba kuthiwa mhlawumbe umqondo wami awusile. Abantu kabanemali bajwayele ukusebenzisa amagama okuthi wena nje uma ungenamali kube sengathi into ekhulunywa wena kufanele kunganakwa noma ayikho right into ekhulunywa kuwena. Bajwayele ukuthi abantu abanemali becabanga ukuthi abantu abangenayo imali baziphuphuko. Lonto ke ivese isuke iwrong. Angisho ukuthi lokho kushiwa abantu bonke. Abantu abaningi bakhona, abantu abaningi abanamandla abanemali abakwazi ukusilekelela futhi abahloniphayo. Bese kuba nabantu abalekelela abantu bese bengasabahloniphi. Umnumzane ngizophinda ngiyiphinda lento. Umnumzane insizwa esiganisile noma eganiselwe ingene esigabeni sokuba umnumzane oba umnumzane womuzi wakhe, hayi umuzi owakhiwe yimina kwaNxumalo. Njengoba ugogo wami kuMamtshali, indlu yangenhla yalapha kwaNxumalo engikhona njengamanje emzini owakhiwe yimi impela, kodwa indlu yalapha yangenhla ekaMamtshali. Awukwazi kuba umnumzane emzini onendlu kagogo wakho. Uma indlu emzini kaMcineka, indlu yangenhla kuyekagogo wakhe uMcineka, usho ukuthi uMcineka akakwazi ukuba umnumzane emzini indlu yangenhla ibiza ugogo wakhe. Uyoba umnumzane endlini yangenhla ebiza unina. Ngizoyiphinda le. Uma umnumzane uba umnumzane ngoba uganisile noma uganiselwe. Asibambelana ke. Uma kuukuthi awubatholanga abantwana noma uzala izingane zakho zangayinaka indaba yokuganwa, wazala izingane zakho zangayinaka indaba ukuthi siyogana, ngeke vese ube umnumzane. Plus akukuphoqa akuwena. Wena okwakho kwenzile njengendoda wagana wangena esigabeni sokuba indoda, kodwa kubumnumzane ungeniswa zingane zakho kubumnumzane. Uma ungazalanga ungabanga nengane noma wazala izingane uNkulunkulu washeshe wayithatha zincane, alukho la unecala khona. Lokho kuyintando kaNkulunkulu. Ngeke ube umnumzane ungaganisile ungaganiselwanga. Kodwa uma ufika eminyakeni ukuthi ke uzela izingane kodwa wena uganiwe, wayizala izingane zakho zangagana, usufika eminyakeni ukuthi uyongena empeshenini, uyahamba uyohlala nabanomzane, bayakuhlonipha abanomzane ngokwesigaba ongakwazanga ufinyelela kusona. Bayakukhumbuza kodwa ontanga yenu ukuthi cha, wena mangabe uzela izingane wena uganisanga, wena uganiselwanga, wena awuyena umnumzane, windoda nje phaqa. Plus isigaba esisuke sifuna silwelwe umuntu wesilisa ilesi sokuba indoda. Lesi sokuba umnumzane ningasekuphi, ningasijahi.
siyazenzekelela sona. Baba nenhlanhla abantu uthola ukuthi insizwa izala ingane ino 20 years uthola ukuthi ingane yakhe isino 20 yena una 40 ingane yakhe isiganile asheshe bomnumzane inhlanhla yakhe namathonga akubo. Isigaba sobunumzane asiphangwa, siyazenzekelela sona plaza senziwa wena, senziwa zingane zakho. Ingane yakho mayisinomuzi usungena esigabeni sobumnumzane. Le ayizondi umuntu, ayibandlulula umuntu, ayinyanye umuntu. Inkulumo nje eqondile. Ngaphandle ke wena isiZulu mawungasazi kwa ukuthi wena isiZulu wasifunde esikoleni. Baningi abantu abasihluphayo abanemali abafuna ukuthi balalelwe ngokuthi banemali. Kurongi ke lokho. Ngoba isiZulu asiyifuni imali, asinandaba namali. Siyisizulu nje noma siyisinguni nje ngoba siyisinguni. Akekho umuntu engafuni mina abe umnumzane. Uma ufuna ube umnumzane ungakwenza ngenkani yakho. Kodwa thina siyakwazi ukuthi awuyena umnumzane. Umnumzane umuntu oganisile noma oganiselwe. Uma ungayizalanga izingane kuze kufike isikhathi sempesheni bese uyahamba uyohlala nabomnumzane. Kodwa hayi ukuthi wena umnumzane. Umnumzane nje umuntu oganisile. Ubunumzane nje into enjalo. Awuveli ube umnumzane nje noma ikanjani.